yamaNazaretha alisekho elinye ngaphandle kwaleli, alisekho elinye ngaphandle kwalolu suku. Ngiyacela ukuthi sithule nje sithi du, sithule sonke sithi du, ukuze izikhulu zikahulumeni ney'ntatheli zikhona ukuzwa ukuthi thina bandla lasebuhleni sithini. Kade besikhulumela ngathi singamadlozi kanti siyaphila. Hayi asilona idlozi, asithethwe emsamo, siyayikhulumela nje, sizokhuluma eziko. La eceleni kwami nginesikhulu uHonorable Mkhize owusotswebhu wala eThekwini Municipality. Amen. Eceleni kwakhe nginobaba uadvisor uNgidi, o-advisor uNdunankulu uPremier Sihlezikalala. Amen. Yizona-ke izikhulu zikahulumeni ezithunyiwe ukuba zomamukela ley'khalo zethu. Siyathemba ukuthi ley'khalo ziyodlula ziye la sifisa ziye khona. Akunabo ukuthi ukuhlangana kwethu la kuba ngathi amampunge. Ngizoqala-ke ngiyifunde le memorandum yethu. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Ayihlale phansi ibambe umthetho. Khulu zethu sinamukela emahhovisini enu kamasipala. Imemorandum yethu ibuya ebandleni lamaNazaretha asebuhleni, iNazareth Baptist Church at Ebuhleni Home, hayi Mission Home. Le memorandum yethu inesandulelo, ifundeka kanje. Amalunga ebandla lamaNazaretha asebuhleni elinamalunga angaphezulu kuka-5 million igidi ey'nhlanu ngokumelwa ikomiti elikhulu lebandla, liphinde limelwe ikomiti labashumayeli, limelwe ikomiti lamakhosi angamaNazaretha, limelwe ikomiti likazwelonke wentsha yamaNazaretha, futhi liphinde limelwe ikomiti lazwelonke izedco, eliphinda futhi limelwe iy'nsizwa zobumbano ezavusa inyamazana. Lithanda ukudlulisa ukuhlukumezeka kwawo ngesinqumo azenzela wona ngokulandela inkosi uNyazi wezulu. Lesi sinqumo sethu sasithathela thina ngokuvuma kwey'nhliziyo zethu, futhi singaphoqiwe umuntu. Ngosuku lokufihla kwenkosi yamaNazaretha, inkosi uThingo lonkosazane, kwamenyezelwa amagama amabili. Elokuqala lamenyezelwa inkosi yesizwe samaqatha, elesibili lamenyezelwa ummeli esasingamazi kodwa wathi wakabuthelezi. AmaNazaretha-ke ngokuvunyelwa umoya nokwazi umlando nenqubo kanye nezimiso zebandla ahambisana negama lokuqala elamenyezelwa okuyigama lenkosi uNyazi wezulu. Ayibambeni lisashaya isandulela sikaqala. Kulokhu kumemezela okwenziwa, akekho noyedwa waphoqwa ukuba alandele yiphi inkosi, kodwa umuntu nomuntu ngamunye
balandela yiphi inkosi? amaNazaretha-ke ayelandela inkosi uNyazi lwezulu asala ebuhleni. incwadi eyabhalwa ekuthiwa yasayinwa inkosi uThimbo yayithi lo embekayo uyinkosi yamaNaza. Alikho iNaza la, thina singamaNazaretha. amaNaza aphuma nenkosi yawo, amaNazaretha asala nenkosi yabo ebuhleni. Ngalokho-ke asiqondile ukuphikisana nombono wenkantolo kanye nalabo abakholelwa ukuthi inkosi uNyazi lwezulu akuyona inkosi esemthethweni. Kodwa thina singamaNazaretha asebuhleni sifisa ukuqaqisa ukuthi njengamalungu ebandla asidinge umuntu ozositshela ukuthi ubani esimvumayo njengenkosi, futhi asidinge umuntu ozositshela ukuthi ngubani esimbona njengomholi webandla. Ndunankulu nawe meya, amaNazaretha wasizona iy'nkomo futhi awasizona iy'mbuzi ukuthi singaqokelwa ukuba silandela bani, futhi asididekanga nakancane nje ukuthi ngimuphi uShembe oqokwe ezulwini ukuba hola amaNazaretha asebuhleni. Yingakho-ke siyibandla lamaNazaretha asebuhleni sifisa ukuzidlulisa ley'khalo zethu emnyangweni noma kwihhovisi likamongameli wezwe waseNingizimu Afrika ukuthi ziyaqala-ke manje iy'khalo zethu. Ababhalayo ababhali, ya oshutha yashuthe kakhulu, ophelelwe i-flashlight athenge enye. Isikhalo sokuqala sinaso sikhala ngomthetho-sisekelo wezwe kanye nenkolo yethu. Ngokomthetho-sisekelo wezwe laseNingizimu Afrika usigaba 31 uyawavikela amalungelo omuntu ngokuzikhethela inkolo ayithandayo nokwenza izimiso zenkolo nomphakathi athanda ukuzihlanganisa nawo. Akekho umuntu onegunya lokuba ahlukumeze amalungelo omunye umuntu ukuthi akhonze bani noma akhonze kuphi. Ngakho-ke sasithathela thina isinqumo esingafunziwe umuntu ukuthi thina sizolandela inkosi uNyazi lwezulu njengoNkulunkulu wethu futhi njengomholi wethu. Uma-ke amaNazaretha ebalwa kule population yase-KZN e-11.1 million, uma njengamaNazaretha ngoba siwu-6 million, uma sibalwa njengamalunga shuthi nathi sivikelekile ngomthetho-sisekelo wale South Africa. Sikulindeleke lokho iqhulu zikahulumeni ukuthi amalungelo ethu mawangahlukunyezwa, nathi asimisele ukuhlukumeza amalungelo omuntu. Isikhalo sesibili esamuzwa sebuhleni, siyabezwa bekhuluma ngalo muzi oyingcwele. Sifisa ukucacisa ukuthi umuzi wasebuhleni zikhona intatheli. Ake ngibhale okukhona manje. Ya, senizwa ngathi awungabalunga asemthethweni asebuhleni. Umuzi wasebuhleni umuzi wenkosi yenyanga yezulu kanye ney'ngane zayo. I'm
bazalwane liyaqhubeka ikhoma lithi khoma akuyona umuzi wasebuhleni akuyona imishini kodwa iwumuzi wenkosi inyanga yezulu nezingane zayo yingakho sithi kusebuhleni home akusho ukuthi kusebuhleni mission kuyimvamisa ukuba imizi yenkosi uShembe ibizwe ngamagama njengoba ikhona imizi ebizwa ngamagama kodwa kukhonzela kuyona ukhona umuzi obizwa ukuthi kusenqayizivele ukhona umuzi obizwa ukuthi kusenaleni ukhona umuzi kaShembe obizwa ukuthi kusePhalamende njalo kodwa lokho akusho ukuthi kuyimishini yebandla kuyinqubamgomo ukuthi umuzi kaShembe uba negama lawo njengasebuhleni umuzi wegama likaShembe inkosi inyanga yezulu nezingane zayo lemizi kaShembe sikhonzela kuyo sinikela kuyo ngothando nangenhliziyo zethu ukuba zakheke futhi zibe sezingeni elizojabulisa uNkulunkulu wethu kodwa ngalokho akusho ukuthi sekungeba yingakho umthetho lawula khona usuke empilo yedwa uNkulunkulu inkosi uNyazi wezulu ngisho nokwakhiwa kwawo kuyakhonzelwa enkosini kuyena kuphela negunya nemvume lokuba ahlabe isoyi asiphe futhi negunya ukuthi sesengakha manje ngiyaku number 3 kubani uShembe futhi simbona ngani uShembe amandla hayi kwathamki hayi wekhulu sikahulumeni ngenhlonipho enkulu uma sikhuluma ngoShembe akasikhulumi nje ngesibongo kepha sikhuluma ngomoya oyingcwele ophuma kuShembe mayendlula emhlabeni angene komunye uShembe hayi uShembe avela ezulwini ubonakala ngemisebenzi yakhe eyisimangaliso eyokuphilisa abantu abaphe lokhu abakucelayo abanamandla okusikhulumela nabangasekho asikhanyisele indlela zethu masihamba emhlabeni uyasindisa futhi naseyingozini asiqedele nesimo sobuba ngokusibusisa nangemisebenzi asibusise ngokusandisela imfuyo kanye nesivuno sethu aphinde abe namandla okuba sezindaweni eziningi ngesikhathi esisodwa sifana empilo yethwa amaNazaretha azomtshela ukuthi ngubani le muntu asimbona nalezinto zonke ubani le muntu esihlangene ngaye la hayi sikhulu ake ngibuze ngehlisa ya isiqubulo sethu sanamhlanje Honorable Mkhize, Advisor Baba Unki, isiqubulo sethu sanamhlanje sithi #size ngothando loNyazi. Siyibandla sikholelwa ekutheni inkosi uThixo lwayibhala leya ncwadi eqoka inkosi le yaseThembezile ukuba ingaba umholi webandla lasebuhleni ngezizathu ezabekwa inkosi uThixo ukuthini sasesihlalweni
Ngo-2008 inkosi uThingo lisemaqhulwini emzimoya. Laba amandla ikhuluze ayimele nginibheke masengisho lokho baleke kakhulu. Niyabona wonke lamaNazaretha la labantu abalana bakubhalisela ukuvota. Sikubhalisela sonke ukuvota la. Masibuka lephepha njengephepha siyohlangana ngezukwani zikaNovemba. Ayisizocacisa lokho. AmaNazaretha awu-half we-population yala KZN. Uma iqembu elibusayo lithemba ukuthi lebusa ngaphandle kwalabantu sohlangana ngezukwani zikaNovemba sithi singamaNazaretha sebusheni. Uma iqembu elibusayo licabanga ukuthi lingabusa ngaphandle kwalabantu, umlayezo wethu uthi sohlangana. Hayi sezosho ukuthi siyabhalisa ukuvota. Sinesikhumulo esinaso. Isikhumulo sethu sithi esesingisi sithi they cannot be us without us. Ayake sisiphile. Sithi angeke kube khona uthina ngaphandle kwethu. Ake sidlulise kwesibili. Sindlulisela umlayezo manje. Ukuhlukunyezwa kwaShemba kuqala manje. Lento yenzeka la yaprofetha ubabamkhulu mhlamba nazi ngoba nokuvinjwa kolwandle la itheku nakufihla ukuthi wavinjwa ubabamkhulu. Ubabamkhulu waprofetha wathi ngelinye ilanga intsha yakuleli bandla iyovuka iyeThekwini iyobe ilwa nohulumeni okhona oyobe sefuna ukuchitha ubungcwele baphakathi. Asikhohlwa siyingane zebandla. Nami mvukelo wakhuluma le ndaba ePharathe. Wathi ubabamkhulu uShembe wokuqala wathi kulesikhathi esizayo la amalunga ebandla entsha ayogcwala itheku ayobevikela ubukhosi uyobungcwele uhulumeni okhona esefuna ukuphuka. Hayi akuphelelanga. Ngifuna ukulichaza into ebaluleke ngayo. Wabe sechaza ubabamkhulu. Wathi emva kwaleyo mashi eyoba khona kodwa thina sithi peaceful walk ngoba siyazi amaphepha womthando uNyazi. Sesifikele uNkulunkulu wethu. Wathi emva kwaleyo mashi iy'ngane ezobe zilapho zozala iy'ngane ey'ngcwele ezizobe zingenasono nasini. Ubabamkhulu lento wayikhuluma ngama-1920s. Wathi iy'ngane lezo y'ngane zozalwa yithini. Wathi lezo y'ngane sebey'buzana ukuthi yini isono.
yile nto yenziwa abazali bethu. Uma ngempela uhulumeni okhona uzimisele ngokulwa nobugebengu enokulwa nayo yonke into ephikisa umthetho, kuyamele iseke lesiprofetho, ngoba iy'ngane lezo zalwa yithina sizoyiqeda irape, sizokuqeda ukubulala kwabantu, sizokuqeda ukulutha, sizokuqeda konke okuphambana nomthetho, ngoba kube kuyiy'ngane ezingcwele. Kodwa uma uhulumeni ezoba phambi kwethu nasendleleni yethu nasendleleni kaShembe yokufeza lesiprofetho, anizwe ukuba khona nabo abantu abangcwele. Kubalulekile lokhu ndunankulu ngoba umele yena. Ake sithinte lapha emaphepheni, ngabe senza iphutha, ngabe senza iphutha. Siyacela, uyabona ngoba belana ikhulu sikahulumeni ngoba sigcwele lapha, sesikujwayele ukuthi amaphepha awenza ukuyiveza le nkulungwane ney'khidey la azoveza umuntu oyedwa bephethe ihawu. Sesikujwayele lokho. Ake sikucacise. Amandla! Amandla! Hhayi, ake sikucacise. Kunentembi eyenzakalayo. Kunentembi eyenzakalayo. Uhulumeni ophethe uhulumeni wabantu abamnyama, kodwa abantu abahlukumeze kakhulu ukudlula wonke yileli bandla elaqanjwa umuntu omnyama. Asizwa lutho ebholwa ngamaSulumane ephepheni, asizwa lutho ebholwa ngamaKrestu. Akhona amasonto badla iy'nyoka, badla utshani, badla upetrol, kodwa asizwa lutho enikukhulumayo. Asazi uShembe wanifika. Sesayisukumela manje. Sesayisukumela manje. Kune propaganda ekumele siyiveze manje. Masingayivezi sobe samfeyila uNkulunkulu wethu esize ngaye la. Wathi babamkhuluma indlula eshintsha ibhanti, ufuna nikuzwe lokhu. Ubabamkhulu mayishintsha ibhanti kwahlala inkosi la, ababebusa ngaleso sikhathi bazama ukuyichitha, ekuyichitheni kwabo babona ukuthi bayahluleka, base bebhale emaphepheni bayifundisa as a historical fact ukuthi ubabamkhulu waxhuma impiko wazama ungisi behuba manga kaBhejana. Sifisa ukulungisa manje, ayikaze yenzeka leyo nto. Siyacela-ke siyibandla lasebuhleni bamaNazaretha, sicela amaphepha akhiphe okuyikona. Kunjalo-ke masubmit memorandum, sikhulume ehlabe enhlizweni ney'thinta emizweni. Umthetho-ke wememorandum ngizondlulisela kusihlalo ngoba umsebenzi usuyaphela, ukuthi phela esibalethele imemorandum kumele bayamukele. Mabeyamukela nathi sikuvume ukuthi sibanikile. Kodwa siyacela mase niyindlulisa kumongameli labantu abayosayina la, siyacela ukuthi nibakhophishe saba nesiqiniseko ukuthi idlulile kumongameli. Amandla! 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 Imizi! Imoto! Ibandla! Injalo indaba. Amandla! Amandla! Ubuhle! Baba, sesicela ukudlulisa-ke imemorandum okuyona ezosayinwa. Nanti itafula lethu. Amandla!
Sizocela-ke uChief Whip weTheku abeke izwi lodwa sobe sesiyavala emva kwalokho. Yayikhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Nkosi yethu Simakathi
yamaNazaretha ngiyanibingelela ngegama loNyazi. Chief womkhandlu waseThekwini ukhansela uSibongiseni wakamkhize, ngizomela umeya uBaba Khawunda. Ngifuna ukwenza isiqiniseko ukuthi alizoshona elanamhlanje lencwadi ingafinyelelanga ezandleni zakhe. Siyabonga. Sanibonani. Mina nginguHlanhla ngakangidi Sibongo, ngingu-advisor umeluleki kaNdunankulu uSihlezikaLala. Nami ngifuna ukuqinisekisa ukuthi ngeke lishone lanamhlanje ingekho ezandleni zikaNdunankulu zikaLala le memorandum. Futhi konke nikushilo kuyezwakala, sikuzwile, siyokudlulisela ngoba kunjalo. Ngiyabonga. Amandla! Amandla! Longamthandi! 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 Siyabonga. Sinesibonelo la sokuthi uma sesisuka sesihamba socela ukuthi siphume ngoSmith Street, kodwa singabe sisadwala emgwaqweni ukuze kungadaleki enye imashi. Isona sicelo leso. Siyabonga kakhulu abafundisi bethu abahle, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, inhlayisuthi, amakhothazana, nabo bonke omama. Simunye oNyazini. Amen. Sizocela-ke ubaba umfundisi uGcwensa asiphe iculo bese asibusisela wonke umsebenzi. Namhla sibuyela wena sibuyela